Nina bakambombo omnyama nazi indaba ze1KZNTV ifundelo uphilano kaCibekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazo kwizona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Kuhlolwa umonakalo wesiphepho eThekwini. Isililo ngumfundisi obulawe esontweni. Kanti izinkani zababili kolokuchibiyela eMnambithi. Siyanemukelana nebesilo kwindaba zethu ze1KZNTV. Ungqongqoshe omnyango wezokuhlaliswa kwabantu okuzolonke uMamloko Kubhayi utho kwamanje abazukwazi ukudala ukuthi umngakanani umonakalo odalwe isiphepho eThekwini KwaZulu Natal ikakhulukazi keNanda njengoba kukhona nabalahlekelwa amakhaya abo. Ungqongqoshe kuKubhayi usholo ngesikhathi ke behambele eNanda ukuyohlola kumonakalo bebambisane nomkhandlu weTheku kanjalo nohulumeni wesifundazwe KwaZulu Natal. Sinzima isimo kubahlali baseNanda ngaphansi kaWard 55 eThekwini njengoba iningi lemndeni liselingenawo amakhaya ngenxa yesiphepho sayizolo kanti imizi eminingi ipheshukelwe uphahla. Hlalale ngoba izingane bese iphumile zilapha ngaphandle and everything. So ngafika lana njoba nibona nje kunje izinto zami zilahlekile, izindizila, ama fridge, imbhede. Hambe phezulu ukuthi umbhede wami ule kulomunye ukuthi kambe kanjani angazi yabo. Yeah, kodwa okwempilo mfethu akekho umuntu olimele. Ngokona kubalekile lezi zinto lezi we can replace it. Life is important. Life, you can't replace life. But these material things ungakwazi ukuthi ihlanganiswe yabo. So we helping aloko yabo. So we hoping that ukuthi mhlawumbe singakwazi uthola ne-assistance khona sokwazi ukuthi shose siyilungise ngoba kwayizolo ngilale emotweni njengoba ubona nje. Yenzeke isikhathi esincane kakhulu ngoba bengisendlini mina kuqala umoya kwafika umoya obuhamba nemvula. Ngithe sengiqala ukuzwa indlu yami ukuthi iyaphephuka ngaphuma ngaka amakhelwane ngane yakhona ngizofika iphephuke. Okay ke okunye ingubo zami zilimele impahla benginayo ilimele ngoba nokudla benginaka anginaka ukudla njengamanje yabo. So ngigcine ngilala la endlini kamalume nakhona ngilala irufu enyingxenye ayisekho ngalala khona kumanzi kunjalo. Umeya kumasipala iTheku utho kwamanje basanembiko yokuthi uyedwa umuntu oshonile endaweni yaseMayville uthi iningi labantu abalimala eNanda basangeniswe esibhedlela. We have interacted with other family members who did indicate to us that their family members have already gone to hospitals, but only one life that has been lost. But to us, it's also big because we don't expect to lose lives. We always pray that whenever we are faced with disasters, we need to save lives of the people. But as a city, as the Premier has alluded to it, we have put our multidisciplinary teams on the ground, roads, parks and recreation, electricity, all departments, including the Department of Development, Social Development in the province, to render at least some therapy to families that were severely affected. But we also want to appeal to family members that let us not all come to this hall and register. We need to ensure that it's only those who were directly affected. The next step, when they are, their house have been totally damaged or totally destroyed, we will then need to find an alternative accommodation for them, a temporary accommodation for them. And we have been able, through the work and the initiative that the Minister has indicated, to now introduce the variety of temporary, accommodating our people. Kusenjalo uhulumeni kazolonke nowesifundazwe ubesehambela ihholo lomphakathi emawodi ukuyobona imiphakathi elale kulona leli hholo ngenxa yokuthi imizi yawo eminingi ingenwe amanzi. Sibe sesixoxisana namalungu omphakathi abekhona kule ndawo. Mawami ningeminye emndeni ethintekile ngongenelwa amanzi ngenxa yemvula ebikade ikhona eqale ngekhathi zaseminjo osukwini layizolo. Mhlawumbe ungasilandisa kwenzakaleni. Hey ngabothunje bengifika ngivele eplaza ngene nayo imvula ingena ngezicaphi ngena ngayo yonke iminyango komakhelwa nje besintanta. Ngithe ngisahleli kanjalo yangathi yehla ke mina yabuya ntambama. Hayi angaze ngibone into engibone ematendeni mina bengaze ngilale ehholo eminyakeni yonke imvula ikhona kodwa namhlanje ngilalile ehholo izolo ngenxa yokuthi ngibule ukuthi masiphume endlini asakwazi ukuphuma sazisoshonaphi sasizwa abafana abasitakulile basisingabalekele police station nezingane zamakhelwane sabona nakhona ukuthi ayisebenzi akuwele kumasize ehholo amanzi amila sikwazi ukuwela aze salinda imvula yehla sabuye futhi seza la ehholo salala khona sisangaze ngibone into engibone la ematendeni
Angwazi amanzi anje yamina omakhelwane bomama bade mesheke kakhulu mhlawumbe ngithi kungcono nakumina nakuba ngilimalelwe yifurnish endlini kodwa ayo makhelwane angazi. Omunye wabahlali bakhona la endaweni yasemawodi njengoba eveza la ukuthi ezinye zezinto zabo ingenelwa amanzi. Uhulumeni ukhona-ke la uzoxoxisana nabo njengoba egcine ihholo lomphakathi lakhona emawodi. Ubheka nje ukubona bonke laba abagcinela abaleka kusula ngaphezu kwama200 kanti enye into evelayo iyona leyo ukuthi abanye baba bathintekile abavele bebekade belinyalele izona izikhukhula sangonyaka odlule bebesagcina eindaweni zona lezi zesikhashana nazo ezinye zazo ezimukile. Uhulumeni athembisile ukuthi khona umnyakazo bazowenza ukusiza kakhulu abamukela amakhaya abo. This is a project that is meant to remove people from the old transit camp, or what we call our Lindela, to this housing project, which is one of the beautiful and successful projects that eThekwini and the province is delivering as part of our pre-presidential imbizo in eThekwini. Yesterday then we got the news of the disaster that has happened, and we decided together with the leadership of the province and of the municipality that we will start this morning before we go to hand over the project of Kanku, start and visit the communities and understand the damage that has happened. Sikhulisilile ngesehlakalo sokudutshulwa kubulawa umfundisi uJohn Miyaka obele ikhansela le-ACDP kumasipala uMhlathuze enyakatho nelikaMthaniya. uMiyaka kudutshulwa wabulawa esepulpiti esontweni elisenseleni kuthe buduze nedolobha laseRichards Bay izolo. Umfowabo kamufu Alfred Miyaka uthi kuzokube yimanje basashaqekile bewumndeni ngokubulawa kamfowabo ngalesihluku. Ekhuluma nabezindaba uMiyaka uveze ukuthi kuyabathusa kakhulu ukubulawa kamfowabo ngalolu hlobo ekubeni ube umfundisi ohola ibandla. Usadidekile namanje umndeni wakwaMiyaka kulandela ukudutshulwa kwamfundisi uJohn Miyaka esepulpiti ebandleni lakhe isida ngolwesibili enseleni. uMiyaka obephinda beyikhansela le-ACDP kumasipala uMhlathuze kanti kuzokhumuleka ukuthi ubevota ne-IFP njengoba lo masipala uphethwe ngokubanjiswana. Usomlomo kulo masipala uTobias Gumede uhambisane namakhansela e-IFP ukuyobhonga emswaneni kanti uthi bashaqekile ngalesigameko. Sishaqekile ngalesenzo alesimo ingakho nje silapha amakhansela onke omkhandlu akhona abazofinyelela kanye nama-officials njengoba nje ngizokuthiwa nezolo uhlaselwe esenkonzweni eShumayela. Siyafisa nje ukuba sidlulise kakhulu emndenini amazwi enduduzo kanye neqembu lakhe i-ACDP njengoba uVethu Miyaka be-ACDP. Lo ngumfowabo kamufu Alfred Miyaka uthi basadidekile bewumndeni ngokubulawa kwamfowabo ngalesihluku esesontweni phambi kwamakholwa kanti leli sonto likhona egcekeni ekhaya. Umfowabo uthi abakhumbule enezitha uMiyaka. Sithintekile kakhulu ngoba asimaze umuntu onezitha kusimangazile kakhulu. Esicabanga ukuthi umthetho uzodlala indima yawo. Akukho okuphathekayo njengamanje. Kodwa khona kuyabonakala ukuthi bengesizwe nje igebengu ngendlela okwenzeke ngayo abantu nje labo bebeplaniwe kubukeka ngathi zinkabi ngoba bathi ukungena nje umuntu efaka iparaclava efaka ikhephu kodwa kubonakale kahle sebephuma ukuthi bawu3. Kanjalo neqembu lakhe i-ACDP esifundazweni KwaZulu-Natal lidlulisa amazwi emva kokudlula kwaleli ilunga labo. Umholi waleli bandla esifundazweni umbishophu Eric Manqele uthi banokusaba emva kwalesigameko. Thina njenge-ACDP kuyasabisa lokho, kuyasethusa ngoba asikaze sicabange nakanye ukuthi khona umuntu uwethu oyodutshulwa ikakhulukazi esemsebenzini wakhe. Inhlangano yethu inhlangano yokuthula. Akusho ukuthi akwenzeki ungabikho ungaboni ngasolinye. Kodwa akukho la ukufike khona ukuthi ngaba sezingeni lokuthi khona ukudubula. Iqembu NFP seliphakamisa ukuthi ikhansela lalo elilodwa kulomkhandlu
kumele litholelwe abaqaphi kulandela ukudutshulwa kokhansela uMyaka. Kanti amaphoyisa kuqinisekisile ukuthi likhona icala lokubulala eselivuliwe. Ngomhla ka-27 kuyole phezulu ngo-6 ntambama kungena abalisa abayisihlanu badubula umfundisi obesesontweni eShumayela eSida Family Church eMantsana Street eNtseleni. Livuliwe-ke icala lokubulala ngenhloso emaphoyiseni asempangeni. Abhizi-ke amaphoyisa asempangeni acwele iganga thukathala abasolwa laba abayisihlanu esikholwa ukuthi kungekudala nje bazoboshwa bekwazi ukubhekana nelicala lokubulala. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNtseleni. Akusekho ukubuyela emuva kumaqembu ezepolitiki njengoba kulindelwe ukuza ukuthi iliphi elizonqoba ukhetho lokuchibiyela kuWard 29 eMhlumaya ngaphansi kwamasipala ke-Alfred Duma eMnambithi maphakathi nalesi sifundazwe. Amaqembu abhekele iwadi kubalelwe kakhongolose ye-IFP ne-EFF kanti lolu khetho luza ngemuva kokuthi ikhansela le-IFP kuyonakele iwadi laxoshwe eqenjini. Ibhekwe ngabomvu imiphumela yokhetho lokuchibiyela kwaWard 29 eMhlumayo eMnambithi njengoba umbango omkhulu phakathi kwiqembu le-ANC kanye nele-IFP. Owe-IFP uOtto Kunene uthe banethemba lokuthi bazoyigcina iwadi yabo yize baxoshwa beyikhansela ngezinsolo zongathembeki. Le wadi ngonyaka 2021 abantu bakhetha iqembu lenkatha. Siqala lapho nje ukuthi size lapho kuzovikela okungokwethu. Salimala nje ngoba lo esamqoka akathembekanga eqenjini lenkatha wase efuna ukugwazelwa wagwazelwa ukhongolose wase sasisimxosha ke thina njengeqembu lenkatha ngoba engasathembakele. Uthe imiphumela angeke ibe nomthelela kubuholi bukamasipala iAlfred Duma. Ukuba khona umthelela khona ngoba siphethe ngokubambisana. Uma sibambisene ne-DA sinehlalo entathu ngaphezulu. Kusho ukuthi uma ngabe ukuthi kuyenzeka lo nawo bangafuni nje kwayikhuluma le ukuthi sehluleke kodwa ngoba uthi ake sisikaze. Uma sisikaza ukuthi uma kungenzeka ngangozana thize sehlulwe cha ukuzokuphazamiseka umasipala. Umgcini mafa we-ANC KwaZulu Natal uDr Ntuthuko Mahlaba uthe lo mphakathi usalele emuva ngentuthuko. Umphakathi osemakhaya oswele kakhulu izinto eziningi njengoba sasazi ukuthi kade besuka endaka beya kumasipala lo waseMnambithi kwafonywe Alfred Duma municipality abanye babo basayile emuva ngokwentuthuko. Manje siyafisa ukuthi basizakale kakhulu ukuze umphakathi wakule ndawo ukwazi ukuthuthuka ukwazi ukuthi kulethwe yonke ingqalasizinda. Siyathemba ukuthi umfuka Mkhonto esimbekile njengecandidate njengomkhongolose uzowenza lo msebenzi. uMahlaba uthi ukhetho luqhubeke ngokuthula bakwazi nokuqondisa kade beqala umsindo. Uthi abakaze bathenge ikhansela lenkatha beyi-ANC. Uma abantu bexabana bodwa noma umuntu esekhathele ukwenza umsebenzi othize asikwazi ukungena lezo zinto. Kodwa okwethu ngeke sidoba sekune-by-election ngoba kwaphuma ikhansela elalikhethiwe kungelenkatha ngeke sisangene songena. Ngoba nathi siyafisa ukuthi silekele umphakathi wala njengoba nawe nje mawubheka lo mphakathi lo umphakathi ohlwempu izimo zala azikho zinhle. Manje kubalekile ukuthi singenelele ukuze umphakathi ulekeleleke ngendlela efanele. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemhlumayo eMnambithi. Ake sithi ihlelele ey'tolweni nabeselo sobuye sibuye nezinye zey'ndaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisahlezi nathi kwindaba zethu ze-1KZNTV nazo izona ndaba ehamba phambili namuhla. Kuhlolwa umonakalo Wesiphepho eThekwini. Isililo ngumfundisi obulawe esontweni kanti izinkani zababili kolokuchibiyela eMnambithi.
Ukhetho lokuchibiyela olubanjwe endaweni ezahlukene kulesifundazwe saKwaZulu Natal kwabanye omasipala lingase lube noguquko kakhulu kwabaphethwe i-IFP. Kumasipala inkosi Langalibalele mathatha amawadi nokhetho lokuchibiyela ongawe IFP kanti imphumela kuyona lamawadi wona ke zocacisa ukuthi leli qembu lisazoqhubeka yini na nokuba ke liphathe lo masipala. Kulandela ukuthi laxosha amakhansela ale lwasola ngokukhanda itulo lokuvota namaqembu angaphikisa ukuze i-IFP iphume emandleni. Nakuba kube khona ukuphazamiseka kade kuqhubeka ukhetho ngesikhathi sasemini njengoba kuvela ukuthi amaqembu ewodwa solokuthi kunamanye abesakhankasi noma seyivaliwe ikhathi zokukhankasa kwaze kwasiza ukuthi kulamula amaphoyisa. Ilungu le-ANC kuyona le ndawo lithi linethemba lokuthi umuntu elimkhethile uzokwazi ukuyisa imfuno zabo phambili njengoba kuwumuntu wendawo. Yebo, igama lami ngokwanele ngwakahlubi khona la eWard 5 ekuvoteni sisagculisekile ngiyabona ukuthi yonke into ihamba kahle kwa-ANC. Njengamanje nika Ward 5 ophethwe iqembu i-IFP kuhamba kanjani izinto ezisuke ithinta idingo zomphakathi? Bezihamba kahle izinto kancane kodwa besihamba kahle kancane, so kwaze kwaba sekufika ekuthenini kuba nalento ekhona. Enimkhethile nimkhethe ngamapha amagalelo akhe? Amagalelo simkhethe ngawo simbonile ukuthi umuntu ongakhona ukuthi asize umphakathi awulekelele ey'dingeni zawo awezudingayo njengoba futhi bekunebhizi yokukhankasa nani ukukhombisile ukuthi engakhona ukuthi asize umphakathi. We-IFP uthi nakuba ibekhona izinto eziphazamisile kakhulukazi nako-Ward 14 njengoba kulezi ndawo kuneyinketho ezintathu ika-Ward 5 no-Ward 14 kanjalo no-Ward 21 kodwa banethemba lokuthi bazokwazi ukuwagcina amawadi wabo. Uqala kwenketho ziqale kahle sagculiseka izolo ngasikhathi bekunama-special vote but-ke namhlanje indlela esiqale ngayo siphathekile kahle ngendlela uhulumeni ka-ANC osebenzisa ama-resources omphakathi ukuthi akhankasele njengamanje noba ngikhuluma nawe nje ka-Ward 14 sekuvaliwe iy'khungo zonke zaka-Ward 14 ngenxa yokuthi siqopha ubufakazi laphana obuveza ukuthi u-ANC ukukhankasa ngama-food parcel ukuthi abantu bawuvotele. So-ke ngaleyo ndlela umuntu akasaneme kahle ngoba imiphumela ezophuma asikholwa ukuthi izoba yile ndlela ezokwenza ukuthi segculiseke nanjengeqembu le-IFP. Ngokwebalo kufanele i-IFP wabuyise wonke lamawodi ngoba uma kuke kwakhona esiluzayo eyodwa kusho ukuthi umkhandla sizokwazi ukuthi siwuphathe. So kuyaphoqeleka ukuthi i-IFP wabuyise wonke lamawodi amathathu. Enkosi Langalibalele ukhetho belibanjwe ey'ndaweni ezintathu kulandela ukuthi kwaxoshwa amakhansela amathathu. Lokhu kuphoqela ukuthi i-IFP kwazi ukuwagcina lamawadi ukuze izokwazi ukugcina umasipala wayo Inkosi Langalibalele. Ka-Ward 5 ukhetho lingenelwe iqembu i-IFP, i-ANC nongele ngokuzimela kanjalo ne-EFF. Kutebogo Sibisi ka-Ward 5 Enkosi Langalibalele. Konke sekumi ngomumo ngomjaho wamahashi waminyaka yonke eDandi eJulayi obanjelwa keDandi endlane likaMthaniya. Lokhu kuvele emva kuba kungqongqoshe wezemidlalo namaciko KwaZulu Natal uDkt Untuthuko Mahlaba ebeyingxenye yokuthula ngokusemthethweni kwalo mjaho ozokuba ngomhla zili-15 ngoNtulikazi inyanga ezayo. Ungqongqoshe uMahlaba uthi lokhu kuyingxenye yokuthuthukiswa komnotho wesifundazwe kanjalo nowesifunda uMzinyathi. Sewumi ngomumo umjaho wamahashi waminyaka yonke iDandi eJulayi. Lokhu kuvele ngesikhathi ungqongqoshe wezemidlalo namaciko uNtuthuko Mahlaba ebeyingxenye yokwethula ngokusemthethweni kwalo mjaho ozoba mhla ka-15 kwephezulu. Umenzi Buthelezi uthi izinga lalo mdlalo likhuphukile njengoba sebezoqhudelana namazwe angaphandle ase-Afrika. Ngokwezinga ayilikhuphuka unyaka nonyaka ngokwe-performance yamahashi nangokwemali esuke iholo. Into edala ngisho lokho ukuthi uma ubhekisisa kahle kuleminye iminyaka sidlalile amantombazane engekho sawa-introducer abakhona sabuya sazo-introducer amantombazane under 12. Kulokhu-ke siyashintsha sesiqhamuka ne-African chapter okuwumtelebhele we-Afrika la okufanele khona nathi sikhipha amahashi amathathu ayomela i-KZN, Mpumalanga ikhipha amahashi amathathu, iLesotho, Eastern Cape, Lesotho, Namibia, Botswana. Kuzocheckakala kubhekakala ukuthi obani abango-best. Uqhube ngokuthi bafake nentsha kulomjaho ukuze iqoqeke. Into esiyayisebenzise kakhulu ilento yokuthi izingane sithi kuyiqoqa ekutheni sibe luvanzi
zisebenzise lezi dakamizwa ezilokhu zivela ngapha nangapha kodwa futhi bese ziparticipate emidlalweni wethu zikwazi nanokuthi ihashi limaintainwa kanjani ngoba sigcine ekutheni ihashi sigcine ekutheni ligitshelwa kanjani sigcina nasekutheni liphathwa kanjani. Khona manjalo ungqongqoshe wezemidlalo namaciko uNtuthuko Mahlaba uthi lokhu kuyalekelela ukwandisa umnotho wesifunda uMzinyathi. Ekukhuliseni umnotho nje wale ndawo besikhula nangikhule kungakhona khona la buwazi ukuthi uma uye eDandi indawo nje ugcwele khona kakhulu abomdabu basendiya kunalezo idodlwane ezimbalwa kodwa i-hospitality industry yethu noku-attract abantu abazovakashela le ndawo sekukhule kakhulu njengoba sisho ukuthi nje ngalo mjaho nje kuphela kulokhu si-estimate ukuthi kungaba nemali engango-15 million ezosala nje la eMzinyathi. Kanti umeya womasipala uMzinyathi uthi lo mjaho ulekelela nabanye womasipala. Lo mjaho wethu unesasasa ngokubuyisa abantu nabangaphandle kwezwe lakithi eNingizimu Afrika ababuya eBotswana, eLesotho, ababuya kwiSADC nabaseswazini bafika. Ngale ndlela ke basuke bengezi nje bedlala, basuke bephethe imali, bafike balale la eindaweni zethu. Hayi la kuphela kuthina eMzinyathi. Balala eThekwini, khona ungamangala ukuthi basuke eThekwini balala eThekwini bezela. Abe balala eMgundlovu basuke bezela. Abe balala eBay basuke bezela. Akubenefit thina sodwa. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla ngiseDandi. Lokho ukhulumela enhlangano abamatekisi Santakho KwaZulu Natal uMduduzi Makhunga uthi nakuba kumgomo wembona abazibekele wona ukukhuphula imali yokugibela amatekisi njalo uma ngabe ke kuqala inyanga kaNtulikazi kepha ngenxa yokuqonda ke isimo somnotho esingesihle kulelizwe zikhona ke indawo ungalindele kuba ke imali yokugibela ingakhuphuki kuzona. Ukhathithu usho kanjena ngesikhathi enengxoxo ekhethekile neziko lezindaba kulandele statement esikhishwe ke lemboni lapho ikhumbuza khona abagibeli ngokukhuphuka kwemali okulindwe bake kuqale ngomhlalulunye kuNtulikazi. Njengoba kulindeleke ukuba kukhuphuke imali yokugibela ekuqaleni kwenyanga ezokwethwasa okuwumgomo abemboni ezokuthutha ngamatekisi uSantakho abayibekela wona okhulula lemboni esifundazweni KwaZulu Natal uthi ke zikhona izindawo abakholelwa ukuthi kangeke inyuke imali yokugibela. Kwezinye zezindawo imali izokwenyuka, kwezinye zezindawo siyakholelwa ukuthi azizukunyuka kanjani na. I-association ne-association iyona ebonayo endaweni esebenzela kuyona ukuthi kufanele yini ukuthi imali inyuke and makufanele inyuka ngamalini. Siyanxusa ke kubanikazi bama-association ukuthi beyibheke lezo zinto benganyusi futhi kakhulu ngoba bebheke izindleko esibhekene nazo. Siyakuqonda sewubuholi KwaZulu Natal ukuthi ngoJune 1 bekushintsha ama-price azo zonke izinto esizisebenzisayo ikakhulukazi installment yequantum ithe ukunyuka ngesizathu sokuthi uhulumeni ubefake uchatha othile kuyimali imboleko le esiyitsheleke emabhenki nathi lokhu kuyashaya ke sisebhizinisini. Kuzokhumuleka ukuthi kube nemvunge ngonyaka owedlule ngesikhathi ke lemboni iqoka ukukhuphula imali njengoba ke umphakathi ubukhala ngokuthi isimo somnotho kasimile kahle. AbeSantakho bathi ke nakuba bezwelana nomphakathi kepha nabo babhekene nenkinga yokungalitholi uxhaso nokwenza ke zonke izindleko zibhekane nabo ngqo. Bathi zibe khona ke izingxoxo nabaholi bemphakathi malungana ke nokunyuswa kwemali. Into ebalulekile zingxoxo kuqala seyikade ke ingxoxo iqalile ngoba kusukela ngomhla ka1 kuJune beyiqala ingxoxo xoxa nomphakathi xoxa nabaholi bomphakathi ukuthi imali ngomhla ka1 kuJuly iyanyuka. So siyakholelwa ukuthi kuzothi lifika lolu suku eindaweni okufanele kunyuke kuzona kuzobe kukahle yonke into futhi nalapha engeze ukunyuka khona siyababongela abafowethu labo abathatha isibindi sokuthi bengayinyusi imali. Sizobonga kakhulu ngoba sibhekele umsebenzi kakhulu, sibheke ukuthi njengoba sisebenza ngaphansi kwencindezi sisebenza ngaphansi kwathina ukhumbule asixhasiwe uhulumeni konke kwenzayo nokukhanda imoto siyikhanda ngayo le mali. Amalungu omphakathi aphawule kanje ngalolu daba. Imali yokugibela amatekisi la kule ndawo yethu association wala emhlumayo uyayixoxisana nobuholi bendawo kuvunyelwana ngeprice. Yebo wona isimo somnotho njengoba siteka nje
kuzoshaya unyoka wamatekisi kodwa at the same time nabo abemboni amatekisi kudingeka egcineni bethole inzuzo. Ukunyuka kwemali yokugibela amatekisi kusiphethe kabi kodwa ke noma singekho singakwenza kodwa nginesicelo esithi uhulumeni akakahlale nabantu bamatekisi bexoxe ukuthi njoba inyuka imali sizophila kanjani thina ngoba etolo kuyadula umasigibela kuyadula bekungangcono uhulumeni ethi kubantu bamatekisi uzokhokha yena. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake siphinde sithi ishelele ezitolweni nabesilo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo izona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kuhlolwa umonakalo wesiphepho eThekwini. Isililo ngumfundisi obulawe esontweni kanti izinkani zababili kolokuchibiyela eMnambithi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezu R18.57 kwidola laseMelika beku-23.64 kupondo waseBrithani libe ngu-20.32 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,954.38 ounce, uthi intengo kaoyile ongahluziwe yona ibingu-$72.26 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Likhona ukuthi wonke amalungiselelo we-Wet Under 20 Rugby Championship ahambe ngendlela iphi nomqeqeshi weqembu lakuleli lamabhokobhoko encane uLumumba Khari njengoba lo mqhudelwano uqale ngomgqibelo. Ukhuzeka ibuya kokuqala selokhu kwagcina ukudlalwa kwe-Argentina ngonyaka u-2019. Okwakufanele kubanjwe le-Italy ngonyaka ka-2020 wabhuntsha ngenxa yobhubhane lo-COVID phecelezi i-COVID-19. Yonke ke lemidlalo ke iqale ke-Western Cape e-Athlone Stadium eKapa, eDenny Craven Stadium eStellenbosch nasePaarl Gymnasium kwelasePaarl. Iqembu lakuleli licitshwa ngobafana Nhleko lichithe izinyanga ezimbili zonke lizilolonga eStellenbosch njengoba ke lihlose ukunqoba ke le ndebe okokuqala selokhu layiphakamiswa ngonyaka ka-2012 udlalelwa kuleli laseNingizimu Afrika. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Iyani nabakaqambu lankomo zelahlekele zodliwa umdlebe kwasoshangane okamzimba umntana nethimba lonke le ndaba sithi khumu.